Iziphuzo siyeza nje maduze. Hayi. Nomzana ucingo lwakho. Ingcinga ezibalekile fesho. Ilungile mnumzane. Singaqala sithi ukuyibheka. Akube njalo ke. Kufanele yini AJ? Ucingo lika AJ? Cha, ngobani? Ima. Ingabe uAJ akakushayela icingo mengabe se-office? Ubese ngifonelelani mina? Hayibo, kahle wena usanda kushada. Kanti ucingo phakathi komyeni nonkosikazi lo inkinga kuphela. Boka nje uSaru, uViraj usemfonele kathathu osukwini. Ngempela? Mina ngichazele kahle. Umyeni wami engabe efika office ungishayela ucingo. Uma ngabe sengishayela ucingo kwesibili phuzitiya, ongishayela kwesithathu seyadla. Nami umpromondo ngifonela ngaso sonke isikhathi imeli. Noma ungabe ubambeke kanjani uyalenza icebo lokuthi angithinti. Mase mathandweni usuku olukhulu ngakhuluma nomuntu wakho. Ukukhombisa nje ukuthi uyamkhathalela. Lakshmi, uyazi ukuthi umuntu wami uhleze ethini kumina? Saru, ukudla kwami kunambithe kahle ngaphambi kokuba ngizizwe lakho limtoti. Nkosi yami. Ilezi zinto ezincane egcina uthando liphila. Izinto ezifana nasema-moving, iromance. Baqinisile uyazi. Kodwa mina no-AJ asinabo ubudlelwano obunjalo. Njengoba ngithembisa ugogo ke nje kuzomela ngihambe ngitshele uAJ ukuthi ngizizwa kanjani. Kodwa okokuqala into ekumele ngiyenze ukuthi ngiqinise ukuzwana kwethu. Awungitshele abanyeni bethu bayathanda yini ukuthi isibafonele sonke isikhathi? Kunjalo. Akwazi ukuzwana lokho ekuqaleni, fonela indoda yakho. Njengamanje faka inombolo yakhe. Manje? Njengamanje uthi AJ usudlile? AJ ngiyakhumbula. Hawu, uyenza manje phela. Mshayela ucingo. Sifuna ukuzwa nathi. Ethi ngikhulume naye eminyango. Kulungile. Lakshmi konke khamba ngohlelo. Thula. Asambe. Yebo, sambe. Sesicabanga ukunyukela kwelinye izinga manje sibone kuzohamba kanjani. Ngempela. Dinga isikhathi esikhethekile sokusebenza kwe-B2B. Mhlasimbe ngesigamu sikaNovemba kungenzeka. Lo mnumzane kodwa lolu cingo libaleke kakhulu. Uxolo kancane. Sawubona. AJ, ubusudlile yini? Lila ufuna ukuthini? Hayi ngiyabuza nje. Ukuthi usudlile yini? Uqinisile Lila? Yebo ngidlila. Angikutshelanga ukuthi ulethe makucingo libalekile. Uxolo mnumzane, kodwa oluphi ucingo ongaselibaleka ukudlula lomngakho? Uqinisile AJ. Ucingo oluvela kunkosikazi wakho kumele kube ucingo libaleka unazo zonke emhlabeni. Hakwenzekeni? Uvele walivala ucingo. Lila madam, angazi ngiqale kuphi ukuyichaza lento. Empilweni alukho ucingo libaleke njengocingo oluvela kumngakho. Umthetho ongabekezeleleki lona uma umngakho ethinta uphendula ngokusheshsha nje. Kepha AJ akayilandeli nje imiyalelo yabona. Uqoqeke ngayona ndlela ukuthi noma ungamthinta kangaki kodwa akaphenduli nje cha. Mangase nje ngimthinto wokugcina kungahle ngilahlekele umsebenzi. Cha ngiyaxolisa impela. Noma kangakho uthi uyamthinta nje, noma kangakho uthi uyazama. Hayi kodwa ungixolele nje. Akukho engingakwenza ungixolele madam, ungixolele ngempela madam. Kwenze njani kanti ngo-AJ? Ucingo lokho liyakhala, kodwa yindaba engalibambi. Ngena. Gogo, mina ngiqinisekile ukuthi uAJ ngimthanda ngempela.
Yebo sithando sami manje uzama ukuthini? Gogo, mina ngiqeda kumfonela njengamanje nje. Ngithi phela ngizama ukumbuza ukuthi usedlile yini. Kodwa vele walivala ucingo wangabusaliphendula. Manje useyaziba qobe ingcingo zami. Ha, Lila ngenzeka ukuthi uMatasatasa uzobuya kushayela ucingo. Cha, uhlala vele njalo eMatasa nje. uAJ uhlale njalo esemsebenzini. Ngifuna ngoba ngimkhathalela. Kuyini nje ukuthi achithe imizuzwana emincane nje akhulume nami. Kulungile ungabuya umshayela ucingo ngemva kwesikhathi. Ngemva kwesikhathi mina bengifuna ukukhuluma naye manje. Mi. Tata. Yebo, kodwa manje uzoliphendula ngempela ucingo. Hayi be useRegina uyasithinta ngapha. Hayi kodwa lolu ucingo luyadlula nkosikazi. Kumele ngiliphuthumise umnumzane. Liyakhala kodwa libanjwa umuntu. Uzophendula Linda. Ngiyazi. uMatasa nomsebenzi ngisho ingcingo zakhe azisangeni phela. Nomzana ungixolele, lolu ucingo libaleke kakhulu. Ukhulu. Ma, Akuyena ma. Ulile. Uzobuya yini uzodla idina ekhaya? Hello. Uyambona? Uvele walivala futhi ngikhuluma naye. Vishwa. Uletha makuyingcinga ebalekile ngiyacela. Ingcinge ezibalekile kuphela. Angithi ucingo olivela kumama lubaleke kakhulu nalo. Uqinisile. AJ, sichitha isikhathi esiningi kumabhizinisi, sikhohlwa ukwenza isikhathi somndeni. Ucingo olivela kumakho libalekile. Lakshmi, mina noViraji sizodla isidlo sasebuhluku egumbini lethu namhlanje. Futhi bengicabanga ukuthi kungani singavele silayithe nje namakhandlela. Ucabangani wena? Oh, nami noPramoti siyobuka imovie kusihla. Ngempela. Phela uMebantasa kulezi insuku asikwazanga ukuchitha isikhathi sanele ndawonye. Ngakho namuhla siyovala leso sikhala. Kuhle ngempela lokhu Lakshmi. Yazi ukuthi umngane wami ejwayele ukuthini? Uma ngabe ufuna umshado wakho uhlezi umuhle futhi ujabulisa, kumele ukuthi wenze nje izinto ezincane zothando. Wayiqinisile lo mngane. Uthando liyakhuluma wenza izinto ezinhle nomyeni wakho. Cha uqinisile. Lila. Ngena woza. Ngena. uAJ nami kuningi ngenzela kona. Futhi kuhlale sizikhipha njalo. Futhi ngimtshela yonke indlela engizizwa ngayo. Okupho kunye singakwenza nje. Awush, kungani ungahlelela uagent ezomthusa? Ubuya njalo ekhaya ekhathele asebenze emva kwalokho. Kumele umsize ukuthi nje apolice ikhanda. Lila, kungani ungakwenzi lokho? Uma ngabe AJ sefika ekhaya uvele nje uncike eduze kwakhe njalo. Uthi uzama ukukhuluma naye nje izinto ezincane ezimnandi. Nihlalele nibukele imovie nobabili. Lila, ungatshela umuntu wengalokho kulungile. Kwesinye isikhathi mina noVaraji sizivalile egumbini lethu bese sihlala umculo usudlalele phansi. Bese ke sidansa sobabili kanje. Kumele ukuthi uyizame nawe. uPramoti wami ngivele ngimvalele nje umnyango, ngamvumela inhlobo ukuthi aphume. Kulungile ngizohlela into ethi ayibe njalo nje. Ngizobuya nginibone. Kulungile. Saru, ulila namuhla uzoyifaka enkingeni. Yazi, uLakshmi noSaraswati banenhliziyo ezinhle ngempela. Bazama ukungisiza ukuthi ngisondelane phela noAJ. Amakhandlela ethi ngilande room freshener. Hawu. Yazi uSaraswati benecebe elihle lokuthi ngifuthe into enuka kahle la ekamereni. Wathi ngifuthe. Ya. Manje
Ulaxmi ubethe ngilivale ikamera manje uAJ ngeke asakwazi ukuhamba. Ya. Manje ke manje uAJ ngeke asakwazi ukuhamba kule kamera. Sesizokwazi ukuhlala sichithe isikhathi ndawonye. Manje ngizofaka ini? Hayibo. Okay. Hayibo, AJ, okay. AJ mangasathole. Phelile ngami. AJ akakwazi ukuthola ngalento. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.